engizama ukuthi noma ngabe ubani owehlelwa inkinga yokulahlekelwa abazali noma ebone sesesimene esithile sokuhlupheka ube nethemba nje futhi uyithembe yabona uma uyitshela ukuthi lento engiyenzayo kusasa ngizophumelela noma ngabe yini uyithola ususezingeni elikahle kakhulu mina ngithi ngumculi ngibe ngiyeno nabantu engibafundisa ngifana nothisha ngoba maningi kakhulu abaculi abakhona emhlabeni abavezwe umgqumeni akekho umuntu obewazi ukuthi bengagcina bengabaculi abanye abakhona bedumile namhlanje kunabaculi abadume izwe lonke abaningi futhi ngokuhlukahlukana kwabo kepha ngenxa kamgqumeni kufa kwami